Lwezulu. Bana ugoqile umntwana omncane unomvulamthetho osuke entabeni zasempangeni. Hamba nokubingelela ihamento eyingcwele. Ngiyacela uNkulunkulu uNyazi Lwezulu angiphe amazwi engizowasho kuphambi kwabantwana bakhe engabahlebheke endlini yesonto. Kuyenzeka ngelinye ilanga ngonyaka odlule eManazaretha kwakuzofika esikoleni. Ngangikade nginesifundo engathi uma ngibhala u-test 1 kwase kuba ukuthi angisipasanga saba ngaphansi ka-50%. Kuthe kusele iviki sizoqala i-exam ngo-October ngonyaka odlule. Ngicabanga ukuthi kwakumhla ka-15 October. Wafika iNkosi amakhosi uNyazi Lwezulu esikoleni. Ngase ngithola ithuba lokuthi ngiyibike ngoba amamaki enganginawo ayengangijabulisa. Ngase ngiyayibika ukuthi kulesifundo engathi mangisibhala ngithola u-46% okwaba ukuthi ngisifeyilile ngangisazobhala i-exam kodwa. Kwathi iNkosi kade isesikoleni kuyisonto sasizoqala ngakusasa ukubhala ngomsombuluko. Mase ngithi ngiyangena kwi-ITS ngi-check amamaki ngathola ukuthi isifundo sasiwu-46% sesiwu-81% ku-test. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu uNyazi Lwezulu langikhumbula ngoba kuthe ngonyaka odlule mase kuphuma ama-results ngathola ukuthi ngisiphathile isifundo leso engangikade ngithole u-46% sasiwu-81% asiphasa ngo-82%. Ngiyabonga umsebenzi woNkulunkulu uNyazi Lwezulu. Sengihlala phansi ngiphakamisa ukubonga okuhle uNkulunkulu aphinde wangenzela khona nyaka odlule. Ngi-aplayile ngisesesikoleni ngi-aplayela i-internship. Kuthe mase senza interview sayenza kwathi ku-December ngisenelisiwe sathola ama-email safonela ukuthi i-internship ngiyiphasile interview yakhona. Ngizoqala ngoFebruary ukuthi ngize la eCape Town ngizoqala i-contract yale internship engangithathwe kuyona. Kuthe masifika lapha siyoqala i-internship base bayasho ukuthi bathola ama-applications ayo-700 kodwa kulo 700 o-aplayile bathatha abantu abawu-22. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu uNyazi Lwezulu wangikhetha nami ukuthi ngibe kulo 22 abawukhetha. Inkosi ebusise nikuzwile. Oh